yanga njayam. School stamba njayam. Sibali yazi ngithini ngiyakhala mfethu nge-rap yano sibali. Njayam. Shuthi manje ntanga labantu abasitsheli next ntana ababhizi ne-crap sithini makunje. City 031 Still alive. Critical, lyrical, minimum of static reaching bars. I'm lifting my regime up in the sky. I'm harsh and kicking hard, preaching my belief right in the dark of thousand freaking stars. I'm an intellect, I read between your mouth, 16 lines. Bangiphathisa isikhumba senhlwathi, bangifumbathisa umbhobho. Banginika amagunya lembongo ezayijula icishe umkhonto. Bangiduba ngolwazi lenkondlo, bangibumathisa umnotho. Bathi nalo ugcobo lenkondlo, hamba ubanika ukhona. Ngagadla ngemission amandla, kwanyakaza amakhanda. Ngisaphaza amagama, ngibaklasa, mangibhabhaza abambalwa. Ngihlafaza amagwala, sagwaja, masikhathaza amagxaxa. Mina uvula i-gates after school, ngihlakaza abantwana. Yini vele, zodrophu ishwama ngidinge feedback. Ama-rapper akayekela i-hip-hop instead of being whack. Ngizipholele, ngizophusha ngajahi baze bangiholele. Ngithole labantwana bamahili, ngishaya into ecokeme. I'm the president of Republic of Dope-ish. Negalofu mengithanda nginokudriver nge-golf stick. Oh bitch, nekhanda eliqinile dwele i-concrete. Futhi nale game ngisazoyidlala ngama-joystick. Gida abafarisi kunuka umsizi, preach ungangisabisi. Sisi unganginyanyisi, ngizokhafula spisi ungadrayisi. Nasedubane ngiyajebula izinja ziyangifatela. Namaphatsha abhayo ngazufunga ngiqeqesha isibhakela. Ngimpica abadala umshokobezi ukhomanda we-army. Jovana ngestrati qhuma igeja sikrusana negani. Sikhumbana nebhadi sifuna iphepha sinokuprada netani. Kangako ney'mpisi ziyayidalela zinokumasha nezazi. Zobala abawek kanti nawo fithi lyrical. Azokuhlota ama-fans yazi udope yona khila ibhalo. Ncane uzothi ithula uringe court njenge-criminal. Beka uthisho omkhulu kufaka esigela njengo-principal. Khipha umakhamisa ngiyakhanyisa ngiqhekeza ama-gates. Bhekela abalethi babhadisa kumemeza abaveji. Ngapha nama-rapper yadebha blaza wasijabulisa. Ushiya uzuma nomfazi wakhe awazi akasawabamba umshini. From Tlalwane Thundanayi sabangena esiludi. Excelite yelihle kufathranani ukomntoni yehudi. Lo mbuzo wenza ngihleke ngivele ngaphenduli. Ngusadam umbuso wamadela kufa ngawukethuli. Uzukuzuku sicuphucuku mase kusha isigubhu ntukuduku. Ebusuku kusha induku mase kuvutha iduzu. Umgulukude inyuku ubuza ikhukhu mase kuqhuma ibhuzu. Lamakruka azokuphendula iwashi mase kufuna imzuzu. Bathi dubane dance, dubane cheese. Lebhari busy duba ama-track, duba ne-cheese. Ehlisa ukuspeed uzomitha mjida usibona i-stop sign. I'm not shy, but when I on air wathola i-joke style. Angisabajahi ngiloke ngigudla ngale steady pace. Abanye bathi ngifrot, abanye bathi ngisane baby face. Kumele ngivume noma ngiphike nami ngididekile baby. Thatha ijoke ulinike ikhehla nalo liphinde lifike. Ngizona man usasemncane ubhile ongako-under 10. Ngizokusurprise ngone-birthday nge-under ka-Spider-Man. Bhala then uye uzosirephela uyake ukudakwa man. Nami ngizokhanda ama-radio ngiyibize ngosikhanda man.